Nginamukeleke khona la ku Backspace sengiphinde ngabuya ke futhi nezebhola hlala nami nje ngikuzele nazo. Ngiphethe ke la udaba kulithinta uAndile Jali. Kune interview eyenziwe uAndile Jali kulona ke leli viki esiphuma kulona and le interview isuseke nje okukhulu ukukhuluma. Ngiyathemba ukuthi maybe abanye ababukeli bake bayibona ke le interview ikhona ke nala ku YouTube ungayichecka and ke uAndile Jali kule interview ukhulumeke nje ngezinto ke eziningi ezahlukahlukene kodwa khona ke lezi zinto nje engiphathele zona okuyizona ke nje ezisuseke okukhulu ukukhuluma. Ngizothinta udaba ke lakhe kuRulani Mkwena la uAndile Jali aveze khona ke enye into ngaye kuRulani engiphinde ke futhi ngithinteke nodaba lakhe yena ke uMfukeng la khona uAndile Jali akhulume khona ngaye kuMfukeng. So lana ke mbukeli uAndile Jali bambuze ngerelationship yakhe ngikathi ke lapha kuyiSundowns naye ke uRulani Mkwena. Ngizokudlalela ke mbukeli clip uyizwele. That one, me and him, yeah, we had fun, but at the end we didn't have fun. Yeah. Because I saw that he's becoming more to be a father to a person that is old. The person that's old being you. Yeah. Oh, So you can't be a father to me. No, I have kids, I have my family, I have a wife. No, now he wants to be my father again. No, it can't be. And ngiyathemba ke mbukeli ukuthi ke uyizwele kuyona ke clip leya ukuthi ke uthini ke yena kuAndile Jali. And if ukhumbula kahle ke mbukeli ngenkathi ke uRulani Mkwena sawucoach ke lapha kuyiSundowns and yena kuAndile Jali ila khona ke inkinga ezaqala khona kuyena ngenxa ukuthi ke wayengasadlali njalo wayemdropa ke na kuRulani Mkwena wayengasamfaki ke njalo lapha kuyi-starting lineup and ke kwaba ke nanezindaba nje ezayivela ukuthi ke uAndile Jali uyaphuza. Ngiyathemba ukuthi ke ababukeli abaningi balikhumbula ke lolu daba. So njengoba ke esho la ukuthi ke wayesefuna ukuba ubaba wakhe nani kuyenza ke isense kushuthi kwaba nalokho nje ukungazwani kahle. Ziningi izinto ke babukeli senzakala ebholeni but uAndile Jali la usinika ke isithombe ukuthi ke kahle kahle kwenzakalani. Ngidlule ngelapha kwindaba yakhe kuMfukeng khona ke futhi enye into ke esho yena kuAndile Jali ngaye kuMfukeng. Awuthi ngudlaleleke mbukeli clip uyizwele. How do you feel I agree about with you. the comparison? Because siyayibona manje le role number 10 to bafana bathi kimangirile or Nani ngikompare ngomfana omncane, ungicela ngomfana odlala 1 year then sikuthethwa ngayo. Akadlala 10 years inkanje kulandelelana then you must talk. Yeah. Akudlale 1 year, 2 years and then we talk. Sure. He is 21 years old. Yeah, so he must play. Let him play. Let him I grow. enjoy. Because now Ngiyathemba ke mbukeli ukuthi ke umzwile yena kuAndile Jali. Ama-fans ka Orlando Pirates nama-fans kakhe ke uMfukeng awekho ke happy bathi ke uAndile Jali akusiyona ke indlela bekumele ngabe ukhuluma ngayo le ngaye ke lapha uMfukeng ukuthi ke nje umbiza ngo small boy nangendlela ke nje akhulume ngayo abanye basho khona ukuthi ke unomona. So zinjalo ke mbukeli yizo ke lezade ke kuphathele zona ungakhomenta ke lapha ezantsi ungitshela ukuthi wena ucabangani ngazo ke lezi zinto ke zo2 eshow yena kuAndile Jali ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.